Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. TV1 presents Yaduma iMoto Music Festival. Nali thuba kumuntu ofisa ukuba nemoto ethi yena. Ngenela umncintiswano njengamanje noma ikangaki. Uzibeke ethubeni lokuhlabana ngale moto. Ungenela ngemadlana nje engu200. Ulindele usuku lomnqamla juqu okungumhla ka14 kuDisemba 2025 ngesonto. Imiphumela izobe imenyezela bukhoma kulomcimbi. Kanti futhi isakazwa bukhoma nakumabona kude. Isiyaviva TV1 ku YouTube nakwikhasi lika MC Polobus ku Facebook. Zama na inhlanhla hleze kungaba nguwe nje. #OneHome OneCar. Wina imoto competition eConobia Flats house number 1465. Kuzoqala ngo2 ntambama till late. Kungenwa mahala. Amatikiti omncintiswane aseyatholakala ngo200 nje kuphela. For more information ungashayela u079 045 3446. Ikhaswe ithunga loKheza Pty Ltd. Wina imoto. Cela ukubingelela kakhulu mabandla kaMjokwana kaNdaba nina benkashana kaMenzi bese ngibingelela zonke nje ke inhlaka. Sanibonani bingelelo eshide lemhlopho MC Polobus. Ngicela ukuthi ngibe mfishane ningadinwa yimina, ngicela ungilalelisise kahle. Hlasimbe lokho engizokusho kuzokusebenzela noma kuzokuyisa phambili. Mntakama ngise KZN mntakababa. eDurban eConobia Flat 1465. Inombolo yami u079 0453. Ngidume kakhulu ngokulekelela odokotela abalabhendabuko ngokuthi bebe kuyibalazwe. Kodwa zikhona izinto engizaziyo nengifundiswe zona nengiphiwe zona engikwazi ukuthi ngiyinikeze abantu ifike zibalekelele. Kodwa ngingesiyona inyanga noma umthandazi noma ini ongayicabanga ngumfana nje omncane onenhlanhla ukuthi lathi into ekhona kuyabusiseka kuvuleka izinto. Uzoyibuza komunye umuntu osekhaya ethi uMapholobo soqaleni nokube inyanga. Ngichazile nje ekuqaleni ngathi angisiyona inyanga kodwa nginawo umona. I'm just a leader. Lalela ke mntakama. Kunensipho ebizwa ngokuthi umgabe, kunensipho ebizwa ngokuthi uMandela. Njengamanje ikwispecial. Le nsipho kaMgabe noMandela uma uzothola omgabe abawu2 noMandela abawu2 shutha amakhomba amabili lawo. Uzokhokha only 800 rand. Angifuni imali yokuKorea. Le nsipho mawukuthi wena uafford u800 rand. Ngizothi woza no600 rand kuphela bese ngikunikeza umgabe owodwa noMandela owodwa. Kodwa ngikuphila ngikhona namhlanje. Ngisekuthenini noma sikhona ispecial sika Mgabe noMandela, umgabe u2 noMandela u2 ngo800 rand noma umgabe owodwa noMandela owodwa ngo600 rand. Awuyifaki imali yokuposa noma kunjalo. Kodwa ngifuna ukusiza umuntu osekhaya othi mina Mapholoba sengizama into eziningi azilungi, ngingenile emakhoneni ahlukahlukene akulungi. Ngicela ukuzokunikeza isivalo sedosha lemali. Konke kuthiwa isivalo sedosha lemali. Abayikhuluma abantu abaningi leyo nto. Lento ngiyikhulunyiswa ukuthi mhlambe kufanele ukuthi ngiyikhulume bese zingixolela kakhulu ezilisebenzisayo, zingixolele kakhulu ezicetshiswe yilo, zingixolele kakhulu ezikwenza kube syndicate, kube secret ukuthi khona into ekuthiwa isivalo sedosha lemali. Lento ngizolikhuluma iqiniso. Ngifundiswe enye insizwa ebihlala la ekhaya yaseGhana. Ingahleli ngoba idesperate. Kwela kubo ibalwa kwi-top 5 yabantu abama-engineers ibuyele kwela kubo. Abanye bayayazi ibalekelela la ekhaya. Yilensizwe yangifundisa umuthi kashukela, yangifundisa umuthi we-high blood pressure, yangifundisa imithi eminingi ekhona la ekhaya. Nengilapha ngaye abantu abanye bazokhuluma iqiniso bethi uMapholoba siyazi, magnesium into yashukela, isifo sikashukela siyaphela, magnesium the high blood pressure iyaphela. Iqiniso niyalazi. Ngiyafisa ukuthi ningene la kuma comment nisho ukuthi ngake ngakunikani kwenzani. Nalabo abathatha umgabe noMandela obasebenzela ngiyacela ukuthi bengene la kuma comment besho ukuthi le nsipho ifike yabenzelana. Uzokhumbula ukuthi umgabe isilwane usithatha usilahlele uvula imali, inhlanhla yakho ikhazimule, nalapho khona ofisa khona kufinyeleleke. Kusuka amashwa namabhadi nokucindezelwa nezibopho
nalezi izinto ezilala nani ubusuku nemini nalabo abantu abakhathaza ukushaya indlu abo now and then uMgabe noMandela uyafika uyiqoqe lento uyilahle lapha bese kuvuleka into zakhe beyiqaqekile usondeza isho laba abantu owubabona ongasababoni mhlawumbe washonela uma wakho noma ubaba wakho uMgabe noMandela uyakwazi ukukulekelela lapho ziningi izinto ezikhona ngiyinikeza abantu nengiyitshena abantu kodwa ngiyafisa ungilalelisise kahle mntakama nasi isivalo sedosha lemali umgomo waso ngizowusho nje izwe lonke lizwe uma ngiqeda ukukunikeza isivalo sedosha lemali azi phela ukuthi fanele ube umuntu ogembulayo it's all about hustling ngiyambona lo osebenza kamlungu proper ekushowcase ukuthi makuzophela inyanga uyayithola imali the only thing angayithathela isivalo sedosha lemali ukuthi ayithole kumnyama kubovu ibonus even if bekunama mistake awenzile wazwabizelwa mhlambe HR bamtshela ukuthi wena una bonus futhi ulengele wenu usonama warning angaka uzoxoshwa lesi sivalo sedosha lemali mawuzivula imali yangena lo obekade kufungela axhopheke akubone ngehle right ngamanye amazwi ngizokusho ukugcwala umlomo akusilona isalamuzi akuyona into yokulutha kodwa abantu bayalutheka uma unesivalo sedosha lemali kodwa unzima umthetho wakhona uma ngiqeda ukukuposela lona lalela mntakama mangiqeda nje ukukuposela lona from that day isifikile kuwena lento usuliphethe ngesandla for 7 days inyama uyidli at all if uphule leso sifungo ngeke isivalo sedosha lemali likwazi ukukunikeza konke obukufisa nesivumelene ngakho nothi wena uMapholobo wami uzwe kuchaza mina ngithe businessini lakho kuzophakama ngoba uyihustler uyaphanta wena umechanic kuzophakama bazizongena imoto ngoba uyaphanta isho kuthiwa ngabe Uber driver noma uBolt driver or taxi owner noma taxi driver izinto zakho izokwazi ukuthi operate ngendlela ofisa ngayo ishimali yesokisi izoba khona awuzophikiseka awuzovimbeka uma ushilo usushilo nasi isivalo sedosha lemali isivalo sedosha lemali walivula bese ulixoxisa ulitshene yonke into uthi ukuyibuka lento yakho uzwishe egazini ukuthi namhlanje ngeke ngilale ngayitholile imali kuba futhi nodadewethu laba abadayisa lapha ematafleni ngiyanicela ngaliza kwethu kanyeke nje in your life ungithembe kube kanye ngithembe nje kube kanye uyazibuza ukuthi wayipho engayisebenziseli yena isivalo sedosha lemali ngiyalisebenzisa mina angikufihli lokho but the only thing engiyiyeke is to push umsebenzi wami because now mawuzolithatha bese uhlala nalekhaya akukho mali ozoyibona fanele uhustlishe dinga amaphanda xova iqeda xova amagwinya shisa amanqondwasi amaqhwandasi noma shisa ingingila phuma uye kubantu nama aphula nama wolintshi dayisa ngamaluzi uzobona imali engabeliveki uzobona kusondela abantu eduze kwakho kodwa into enkulu ngalesi sivalo sedosha lemali ilento yokuthi even umisa umanakazi noma umisa indoda izokutshena nje ukuthi wena I deserve you now uyangideserve sondela eduze nenze ukuthile uthole ngala ngamanye amazwi ayikho into esefanele uyenze wena as a hustler kodwa ingakbenefitisi woza kuzothatha isivalo sedosha lemali isivalo sedosha lemali lithatha 3 days ePep before lifike kuwena siliposa ngoPep kuphela only 3 days which means mangilifaka namhlanje usula namhlanje lakusasa nolapha ngakusasa sifikile kuwena kodwa for 7 days inyama awuyidli hayi ukuthi awusondele eduze kwayo hayi ukuthi awuyibuki kodwa awuyidli for 7 days ihlukile into yakhona limalini leli dosha ngoba liyaqala ngithe ngizolidayisa ngemali ephansi kakhulu it's only 1500 isivalo sedosha lemali lento njalo uyayivula uyikhulumise bese uyivala akusona isigubhu akulona uphondo akuyona into engathi masilahlekile bese kuba nenkinga kodwa into ezokwazi ukwenza into zakho zibe bright ikhazimule zivuleke zicace uthande uhlonipheke ubone la otofa khona imshini zenzeke especially laba bantu ngifuna ukuchallenge nje laba abantu abathi thina sidlala kakhulu la emafonini ake sibe ndawonye kodwa ke mase nilithathile once naba u20 ngizovula igroup yabantu abasebenzisa isivalo sedosha lemali la isohlangana khona sikuxoxe konke
sizohlangana khona sixoxe konke okwakho ukuthi ungishayela ucingo ku 079 0453 446 after 7 days kade inyama ungayidli uzosibona isivalo sedosha lemali sikwenzela lento oyifunayo uzokhomba kube kanye uzotofa kube kanye zizocaca izinto zakho uyasebenza kamlungu noma uyasebenza kulungile ungalisebenzisa kodwa lakhelwe kakhulu abantu abangamaphanta abangenayo le mali ekuthiwa showcase izoba khona kodwa even if wena unayo le mali mhlawumbe uthisha noma uyiphoyisa noma unurse noma udokotela le efika njalo ngomhla 15 noma 25 noma end of the month ngomhla ka 30 noma 31 kulungile try to have something iba netikiswe data iswe ingane iba na something ekuthiwa ke manje you are entrepreneur usungusoma business na ulo omncanyanyana ofuna ukukhula ayikhethike lento yesivalo sedosha lemali ayikhethi abanye abantu ke banegama layo lento ngoba uzothi masuyibona uthi ha angifilive ukuthi lokho kunganalento ngiyabonga ingakho ngibeka kucaca ukuthi ngizogcina kubantu mhlawumbe abawu30 kodwa once bawu20 ngicreate group ngoba nizobona nangezithelo nangezinto engizobe ngizenzelwa abantu indaba ke ezimnandi ezokugcina lesi kuona wonke umuntu ozothi mayethenga isivalo sedosha lemali bese ethi ngingenela necompetition without paying u200 ongenela icompetition yemoto esobe siyikhipha ngomhla ka14 without paying automatically ngiyakufaka you stay at home ngomhla ka14 useviva TV1 uzobe televisa live ukuthi imoto ithatha ubani so bese sikwakhela ithikithi lakho na yonke into okusendela uyibone sikufakele emgqonyeni la kufaka khona abanye abantu njengoba bethenga amathikithi ngo200 rand ukungenela imoto kodwa wena ngokuthenga isivalo sedosha lemali automatically uyangena ekuthenini le Polo 6 TDI ingeyakho ngama emazweni okusekusele ukuthi mase kugoqozwa kutonyulwe lakhe iphepha makutonyulwe wena na kanjani imoto yakho uplan date ozofika ngayo uzoyithatha akuphoqisho nokuthi uzofike ngelanga lefunction ungabukela usekhaya ukuthi ngabe kutonyulwe igama lakho yini ufonele uconfirm esikufake ku live mhlambe ngelink noma ngevoice yakho whatever bese emva kalokho ke uyafika abantu bayakubona uyithatha imoto uhambe nayo umgomo ke umile uthi noma umuphi umuntu ofuna isivalo sedosha lemali 079 0453 446 079 0453 446 akufi umuntu awunatalatiyelo zokuhlala emahlombe akunabubo benzakalayo the only mgomo kuze lento iqala isebenze uthi uma uye ekhasini okucace uthi uma ucofa ifoni yakho uphumelele uwine ukuthi for 7 days awuyidli inyama only first 7 days isivalo sedosha lemali sifikile kuwena awuyidli inyama angikhumbuza abantu ke sengiphethe ukhona umgabe noMandela ngamalini na ngo600 shothi uthola umgabe uthola uMandela kanti futhi ukhona umgabe o2 uhamba noMandela o2 shothi insiphe u4 leyo ngo800 rand imali yokuposa asiyifuni uma sikuposela isivalo sedosha lemali only 3 days izobe selikuwena ngoba mase lakhiwe lakhulunyiswa phezulu kwegama lakho sase sikubuza lento esizokubuza neceleni sakucela ukuthi thenga indwangu emhlophe lapha ekhaya la ezothi mayifika lento uyivula kuplastic bese uyibeka khona bese uthatha ikhokhi pen you are writing ama-aims nakho ngiqhubeka ngiphahluka ubhala izinhloso zakho kule ndwangu emhlophe ubhala izinhloso zakho njengoba selifikile ini isivalo sedosha lemali mawulivula ulivulela on top of le ndwangu esibhalwe konke okufiso wena from that day you will come back and say Mapolo basikuthatha kancane asikuboni ukuthi uyini but today we reach a point or a stage la sibona khona ukuthi mfana kithi you are something you are gifted you ukwazile ukwenza umehluko ngicela labo mama yabona labo mama baseke basebenzisa umgabe noMandela abama domestic workers it's about your time ma sibheke kulesi sikhathi esithi khona unyaka uyagoqa ingane zakho beyicela izinto ezine impawu o Adidas obani now it's your time now it's about time isikhathi sakho lesi mfowethu security
uthola lo 7,000 noma lo 8,000 noma 15,000 nawo futhi uphelele endleleni awuboni lento ekuthiwa wena kuthiwa ngenxa ukuthi amadlozi disa amadlozi dathi ngicela ukuyigoqa nje ngokuthi lesi sivalo sedosha lemali hayi man isihungulane lesi udlula bevalile ubahlohlisho kuthiwa ngabe sekugcwele kangakanani ebhasini ukuze kuthiwa selivale ngelokhuzi ungena uthintshiwe udlulele ngale kusale lo ebizwa ngelokhuzi kodwa iqiniso lithi nanoma ngawumuphi umuntu ofuna isivalo sedosha lemali akangithinte njengamanje ku 0790453446 bese ewumela umgomo wokuthi for 7 days selifikile kuyena lesi sivalo sedosha lemali akazoyidla inyama ngoba wayidla ngeke usasizakala for only 7 days insuku ezisikhombisa kuphela inyama ungayidli only 7 days after that you can eat any meat akukhethile ukuthi ingulube dethi noma ingulube bani nasi isivalo sedosha lemali 07904534446 ngicela ungithintele lento ukuthi ufuna ibonus ngicela ungithintele lento ukuthi wena ufuna le ntombi iqome lo yamfowethu akuphi imali wena ufuna ibonus ukuthi uyithole emsebenzini noma ufuna ukuthi mawungqongqoze ekhasini ukwazi ukucaca angithi sobe sesikhuluma imfihlo zethu eceleni and I will create a group akuphoqa ukuthi uzungene egroupini mawungafuni I will put those people abafuna ukufaka ama testimony amnandi noma ama testimony abawabonile after bebe nesivalo sedosha lemali ngiyakucela wena osekwasebenzisa umgabe wakusebenzela ake uthi ngiyaphinda ngiyakuthemba futhi mapholobo ngikunika leli ithuba lokuthi nayi imali yami nginikeze lento kodwa nazi ke zokugcina indaba kulo 1.5 awukhokhi wonke you will put only 1,000 rand bese after 7 days or before you open lesivalo se dosha lemali you pay u500 rand wami cause kunento engeke explain la masu ukhokhile ke that 500 rand kuyimanga ichazela yona engeyona imigomo yokuthi nje uma kusulisusile endwangini kade wenza kanje yini ke landelayo kufanele uyenze bese izinto zakho ke zibe upapaphu ngoba uzothi uyafika mhlambe into eyamanzi le ngiyalinganisa mhlambe into eyimpuphu mhlambe into eyihlahla mhlambe into eyiblocks mhlambe into eyimoto ephakathi mhlambe into eyimina you never know mhlambe into eyindwangu ngeke ngikutsheneke manje ngizokutshena uma usufaka u500 rand wami kodwa loyo uzothi mina I afford 1.5 right now mapholobo ngifuna ukukhokha wonke sizoyixoxa yonke into Nkosi nibusise sibonane kwi video elandelayo but don't forget to subscribe on Siyaviva TV1 and make sure you are a part and parcel yama shareholders ashaya umthetho kule TV yakho bese ukukhumbula umapholobo akayona inyanga uyakugcizelela lokho akasisi sangoma noma umthandazi noma umfundisi I'm just a leader uma ngithola into ekwazi ukwenza izinto zenzeke ngayibona zenzeke angithuli nayo because enye yezinto edala ukuthi nginikeze lezi zinto njengoba nginikeza abantu insipho yami kaMgabe noMandela engayifundiswa yiyo lensizwa le uGazenga kanye no Mr Chronic Smith iEngland neGhanaian it's because ngisuke ngicima inhlungu eniyena hlangabezana nazo kade nihamba indawo ebengikhulumile nami ngazo noma ngakhuluma nabantu ngazo kwathola ukuthi kwangalunga hayi mhlambe ngoba akulunganga ngoba ukuskemile mhlambe akulunganga ngoba bengingaqondene ukuthi uyosizwa lapha kodwa ngithi mina ngensipho yami kaMgabe noMandela uzodlula kule nkinga kumnyama kubovu and udlule ngempela kodwa kule game nginyusa unyawo kakhulu mhlambe uyakhumbula kade ngagcina kwakuvela kwi channel ngikhuluma izinto ezithinta izinto zakaMkhumbi waNowa because konke lokhu kumbathwe ingilosi yesibani senkazimulo laba abantu abathi abaxaxekelwe imali zabo mhlambe ya RAF noma imali yasemsebenzini noma imali yakuphi ngiyakucela ngenhliziyo yami yonke ngithinte for only 1,500 into engizokubonasa ngayo mhlambe ngeyibomu nje ake ngithi kubona bonke abantu abazofisa nokuhlolelwa ya ngisho kanjalo noma la ikhasi ngakubizi kanjalo sithi sambulo bazohlolelwa nje for mahala for free 079 0453 446 079
0453 anyone ofuna ukuhlolelwa mahala uzolithola ithuba lokuhlolelwa mahala kodwa into ofanele uyenze ukuthi uthole isivalo sedosha lemali sibonene kwivideo elandelayo ngiyabonga kakhulu